Lo mlisa obhadanywe ngaphakathi esikhungweni sogesi etshethe izinsiza kusebenza wazivumela ngokwakhe ukuthi ubezoxabanisa ubuxhakaxhaka balesikhungo. Umonakalo abezowenza ubungase udlule nomphefumulo wochwepheshe abebegudaguda isiphehli esikude ebuduze. Wehluleka-ke nokuveza ubufakazi obugunyaza ukutholakala kwakhe ngaphakathi. Okubuyisa ithemba nokho imibiko yamaphoyisa ethi ukujutshwa kwamasosha kuya ngokwavala phansi amaqhinga okuthikameza ukusebenza kweziphehli zamandla. I-Eskom ithi izigameko zokwebiwa kwengqalasizinda azinamthelelo otheni. From January to date, there have been no alleged sabotage incidents at Eskom, and crime in general has declined, although there are other areas where we have seen an increase. However, with the partnership with law enforcement agencies and the deployment of SANDF, criminal elements are being rooted out of the system. UBongani Dlamini onebhizinisi aliqhuba ekhaya uthi lokhu kuhlinzela ezibini imizamo yakhe yokukhulisa ibhizinisi lakhe. The power outage have made it close to impossible to get more work to be done. Since out of this normal 8 hours, you find that you work 4 hours, sometimes 2 hours. It's very affecting big time. Njengoba zanda izenzo zobugebengu bokucekelwa phansi kwengqalasizinda yogesi, iziphehli eziningi ziyehluleka ukumelana nomsebenzi wokulungiswa kwengqalasizinda nokunakekelwa kwazo ngendlela.